Amahlamvu zamadalankuza zimshaya zashaya amagatsha emithi waceza isigawuli semithi emikhulu emincane iyayiwela sinibingelele sinamukeleke ephina bla wethamele khona i1 KZN TV. Igama lami ke nguphiwe ngwakwamthembu njeka namhlanje ke sihamba ke nomnyango wezokubusa ngubambisana nendaba zomdaba isifundazweni eKwaZulu Natal. Uholwa ke umfundisi uThula Sizwe Buthelezi ophinde futhi ke abe undunankulu kaZulu. Njengoba sihamba naye ke osuku namhlanje sisemzumbe nokuyilapho khona sijombeke imfula sakwela yintaba sazofika la endaweni ke yaku 13 Shongwe eminishenge sifisa ukuthi uma ngabe sikhuluma nawe sikwamukela kulolu hlelo omkhulu umsebenzi othe wenzeka nomphakathi uphume ngobuningi sicela nje ukuthi uphefumule shenge ngakho konke ukuthe kwenzeka. Silapha namhlanje endaweni yasemzumbe ngaphansi kwesifunda ugu endaweni yakwa 13 ebesizohlangana nomphakathi oqhamuka emkhakheni eyahlukene. Kukhona omama abathungayo, kukhona intsha esebenza ngezandla, kukhona osisi abaphekayo, kukhona amabandla obekuusuku ebesocebelelana khona nentuthuko. Kusinikeke intokozo ukubona amakhosi asendlunkulu ekhona eyingxenye yalomhlangano. Wasinika intshisekelo ukubona umphakathi uphume ngobuningi uzokhuluma ngeinkinga ababhekene nazo. Njoba sibona ukuthi lapha indawo yasemakhaya esasilele ngemumva ngakwezentuthuko. Sikwazile ke kodwa ukuhlangabezana nezidingo zomphakathi. Njoba ubona namhlanje kukhona abahlomule ngamabhodwe, bahlomula ngezitofu, amasonto akwazi ukuthi athole izitulo njalo njalo. Usemningi nokho umsebenzi osasele kodwa ngokubambisana phakathi komphakathi namakhansela nopholi sinethemba lokuthi likhulu ibanga esazolihamba. Ngiphamisa ukubonga kubaba uNgqongqoshe esiphile izihlalo zokuthi sihlale esontweni lethu. Kade abakhokheli bethu nabefundisi bethi asithenge izihlalo zethu size nazo esontweni khona sokwazi ukuhlala sisuke emacansini. Siyabonga kakhulu kubaba uNgqongqoshe esiphile izihlalo esingeke salinabe emacansini sosohlala ezihlalweni. Siyabonga kakhulu. Ngizothanda nje ukudlulisa ukubonga okukhulu esikwenzele uNgqongqoshe wakaCocta ukuthi asilethele izinsiza zokusebenza especially nje asithina abantu besifazane akujwayelekile ukuthi kuthiwa senza into ezikanje kodwa siyabonga kakhulu lethu besilitholile kuzosisiza njengabantu abahleli emakhaya ukuthi sikwazi ukuthi sifaka isent endlini sibambisane njengeyouth. Siyabonga kakhulu kuNgqongqoshe ngento asenzele yona singabantu abasha abaphekayo endaweni ngokuthi asilethele amabhodwe nezitofu. Lokho kuyinto enkulu kuthina ngoba into ebesingakwazi ukuthi sikwazi ukuthi siyithengele sibantu abasha. Siyabonga ngoba sesizokwazi ukuthi sixoshe ikati eziko. Ukuqala nje ngakubonga nje ukuthi sithole lethuba elifana leli endaweni yethu ngoba vele la endaweni ziningi izinto esidinga singazitholi. Ikakhulukazi yabo manje kakhulu abantwana laba bashoda kakhulu ngomsebenzi. Sitho into esithokoza kakhulu ukuthi uNgqongqoshe uzobafaka emsebenzini ongeve uzophuma bengena bazokuvena baqhubeke nje basebenze. Siyakuthokozela nokunye ke futhi ukuthi la sigodini sethu na esizweni sakaHlongwa kusijabulisa ukuthi lezi zinto ezikhona la sizonikezwa zona vele osomabhizinisi abancane bazidinga. Abanye abantu abanayo imisebenzi into efana nazi ziyasisiza uze abantu bakwazi ukuzithuthukisa ngoba lokhu kuzobasiza manje uNgqongqoshe kuninga lokho akwenza kwenza ukuthi abantu bakwazi ukuthi bathola amathuba amancane amatohwana yabona ukuthi bakwazi ukuzithuthukisa nabo. Kusho ukuthi lokhu kuyasikhuthaza kakhulu ukuthi siyajabula kakhulu ngoba nathi abanye la endaweni esibhekekile. Ngiyabonga kakhulu kuCocta ngasenzele kona emzumbe ingane ziyatohoza. Siyabonga siyalala sidlile siyalithola iplate. Siyabonga kakhulu nje kuningi insizwa senze sizibonayo ezizokwazi ukuxhasa abantu bendawo ukuthi bakwazi ukuthi bakhule entweni abafisa ukuzenza ezamabhizinisi. Siyabonga kakhulu kuCocta. Sibonga kakhulu. Uthi shenge emphakathini kubalekile ukuthi sibe nabaholi abakwazi ukuthi babheke idingo zomphakathi. Namhlanje sithoma sifika la bekukhona uMamshozi othe uma ngabe usho wathi selokhu isonto liqalile ukaze waphumula ekuthinta ekhuluma ngedingo zomphakathi. uMamshozi uyisibonelo esihle ngoba akalindanga ukuthi azangene esikhundleni esithize kodwa ubone usizi lomphakathi wangqongqoza eminyangweni ehlukile kahulumeni ekhulumela umphakathi wangakubo
ukuze nawo uhlomule. Siyakhuthaza ke lokhu ukuthi abantu abangalindi ukwenza izinto ezinkulu abaqale ngalokho okuncane. Njengoba kade sizwa nje laba abathole imishini yokugunda utshani sebeqalile ngokuncane. Siyawukhuthaza kumphakathi ukuthi umuntu abafunde ukuzakha nokuzenzela. Shenge siyabonga. Siyabonga. Mbukeli ke lapho ekhaya bekade sikhuluma naye ke ungqongqoshe osula namhlanje nokuyilapho khona kade silandisa kabanzi ke ngenhlelo ke ethe zaba khona osuna namhlanje nokusho khona ukuthi subonela kakhulu ke umphakathi wala eMzumbe kuwa 13 ngokuthi ke ukwazi ukuthi uhlomule ngezinto eziningi ezizinsiza zomphakathi. Sibonga kakhulu ke futhi nawe ke mbukeli ke ukuthi ke ube yingxenye yalolu hlelo sikwethulela lona. Kodwa ngaphambi ke ukuthi siligoqise siyafisa ukuthi sikhulume ikakhulukazi ke nentsha nayo futhi ke engamanye ke ama beneficiaries ka COGTA kungenxa ke yomsebenzi kakhulukazi ke iPWP. Siyazi ukuthi uhlelo ke lomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu lolo. Siyafisa nje ukuthi isizwe ukuthi ke uqhubeka kwalolu hlelo ngempela ngabe kuza naluphi ke ushintsho empilweni zabo nabo sibathola sathi ke abakhulumi. Igama lami umkhonzeni wakamzobe oqhamuka kaWard 5 eMzumbe. Ngithi angibonge uCOGTA usinikeza amathuba omsebenzi anjenganalawa angavamisile. uCOGTA ngiyabonga ukuthi usinikeze amathuba omsebenzi. Kuphinde ngibonga kakhulu uCOGTA ukuthi ukunikeze ithuba lomsebenzi and then bengingasebenzi. And then ngiyabonga lamasente engiwathola ngiyakwazi ukuthi ngisupport ekhaya, ngondla izingane ekhaya, nginike ingane imali esikoleni zigqoke, ngithenge izingane uniform zigqoke plus ekhaya umina ngedwa ekhaya omdala otohozayo. Ngiyakwazi ukukhipha imali njalo ngenyanga 500 noma 600 kuthenga ukudla zidle izingane zisuthe. Ngifisa ngathi uCOGTA lento oyenzayo uthini usinikeza amathuba omsebenzi. Uma kwenzeka icontract iphela sengathi uCOGTA ngaphinde futhi asinikeze amanye amathuba omsebenzi ukuze sikwazi ukuqhubeka nempilo nabazali sikwazi banikeza lo masente esibatholayo sikwazi banikeza bona. Ngizakubonga uCOGTA ukuthi aphinda anikeza nabanye amathuba omsebenzi uma kwenzeka evela amathuba omsebenzi. uCOGTA lento ayenzayo ungayeki unikeze nabanye abazokwenza emva kwethu. Angithi angibonge nje uCOGTA ungenzile umuntu ekhaya ngakwazi ukubeka isingo etafuleni bengeyilusha ekhaya ngasebenzi engekho ngihlonipha ngasatshwa umuntu kodwa manje sekuyakwazi ungihlonishwe ekhaya ngoba ngiyakwazi ukusebenza ngiyakwazi ukubeka isingo etafuleni ngodla ingane zasekhaya njalo ngenyanga ngiyayikhipha imali ngenxa yabani ngenxa yaCOGTA. Ngiyabonga. Igama lami ngubonisiwe wakashozi. Ngijabulile ukuthola leli thuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngisebenze la kaCOGTA. Sijabulile futhi nanokufika komnyango wakaCOGTA. Siyabona nazi nezinsiza zisebenza namabhodwe nemishini abantu bomphakathi bazosizakala. Sijabule kakhulu. Ngifisa nje ukuthi ngibheke ukuthi isimo mhlawumbe uma ngabe ukuthi leli tonke okulona nelibambile noma lithulele nje manje besinjani isimo sethu. Isimo sethu besibheda kakhulu nje kakhulu. Sijabulile siyakwazi nje ukwenza zonke izidingo zethu ebesifisa emakhaya. Siyakwazi nokwakha khona la besingakwazi ukufinyelela khona. Siyabonga nje kakhulu. Igama lami ngingusibongile wakadlamini kaWard 3 eSanfes kaManyonga. Ukuba khona la kwabakaCOGTA besibizile kumina ngiyajabula kakhulu ngendlela engijabula ngayo ngithokoze ngayo nje ngokuthola umsebenzi ongisizile. Mina ngumama ke oziphethe izingane azisebenzi nomuzi futhi anginawo kodwa ngale mali engiyitholayo sengiyakwazi ukuba sengithenga uthayela ngayakha indlu. Ukuba bekuthiwa iCOGTA nje iyasivuselela kule minyaka emibili siphinde sinike eminye mhlambe bengizowakha umuzi uqhubeke phambili ngoba abasebenza abantwana. Kumanje ngiholile ngakwazi ukubafakela bahambe nemali baye ezikoleni abarenta ematheni ngoba umsebenzi awukho. Ngibonga kakhulu nje kwabaCOGTA ngento abasenzela yona. Mina imali yakho iyanginelisa ngiyavuka ngiye emsebenzini ngiyathokoza uma ngabe nje nginalento level ithi nje angihambe ngemsebenzini ngoba bengeke ngithole indawo bebe futhi ngeke nginikwe umuntu. Ngibonga kakhulu nje abakaCOGTA into abangenzela yona. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Mbukeli ke asibonge kakhulu sesizwile ke nomphakathi ubonga kakhulu uhalalisa kuona ke umnyango wakwaCOGTA ohola ke umfundisi ke uButhelezi. Mbukeli ke asisho sithi ke ube ingxenye yalolu hlelo okuswela eqaleni kushayelisa isikhathi. Sibonga kakhulu ke ngokuthi ke sibe nawe kuswela ke ngaleso sikhathi. Mina igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphikandezi. Ngivumeleni ngiguqe ke sigoqeni sonke sothi sikuma kube kusolizayo inkosi enibusise.